Isimanga amaZulu ephenduka mazayizayi eLimpopo exoshwa ngamashangane ethi awaphindele kuphakela umthakathi. Sisaloku sitrende njalo iStella esesethiwe ngelikaBhiya omkhulu waseNdunkulu ibayede. Kanti iBlood and Kidney Wellness Combo kaDr G Wodumo isespecialini. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no TK Zuma, sanibonani. Isimanga amaZulu ephenduka mazayizayi eLimpopo exoshwa ngamashangane ethi awahambe aye kuphakela umthakathi azobaqedela imisebenzi. Lokho kwenzeke emva kokusabalala kwevideo eveza amashangane amabili exosha uyazi bathi phindelani kuphakela umthakathi makwerekwerendini akaZulu hambani kaZulu niye kuphakela umthakathi uzoninika imisebenzi nizosiqedela imali la. Hey uyazi mina lalela uyazi umbono wami uthini. Ngithi mina lamalokhuzana laba abagoloza ukuhamba laba nje abangahambanga abahanje bayothulula eLimpopo ngizile kuthiwa amabhasi aseqalile vele ukubathulula eLimpopo awabathi laba abagoloza ukuhamba nje abasalindile angaze ngabe kulindweni abathathwe bayothulula eLimpopo siyozwa ngabo nje 3 months down the line siyozwa ngabo sebethi tshilo ozani nizosisiza nophakela njengo Sixolise nanti udaba. KZN is Limpopo. Go there, KZN, and work. I know you are Zulus. Go KZN and work. As for Changan. Wula now. Who's gonna work For here? Changan here. Go there, KZN. That's it. You come here and take our money. You can't run it. Sisaloku sitrende njalo iStella esesethiwe ngelikaBhiya omkhulu waseNdunkulu ibayede. Lokhu kwenzeke emva kokubisilo lalela ngokuchazela. iStella siphele kuwo wonke amalokhuzana ama-bottle store nama-tavern nama-bar kule weekend. Saphela. And wonke umuntu ubenenda siphuze njena abone ngazuthi wonke umuntu umdolomba mase siphuzile. Siphele yonke indawo everywhere. Ngiyakutshela yonke indawo. Hayibo, Sixolise nanti udaba. iBlood and Kidney Wellness Combo kaDr G isespecialini. uDr G uyazi kade ngikhuluma nekhona la kade ngimenywe khona komunye umcimbi nje ngeweekend. Kade ngikhuluma ngokubaluleka kokunakekela umzimba wakho. Nanoma yini oyidla uyazi masingafundiswa lokho nje ukuthi you are what you eat. Nanoma yini oyidlayo oyifaka emlonyeni inobutho obuthile. Ingakho uthola ukuthi omunye umuntu uguliswa mhlawumbe ubhontshisi, omunye awumgulisi uguliswa ingoba ingakho phela kunesibindi to detoxify harmful substances angena nokudla esiswini. We understand? So ilokhuzana ke umzimba womuntu njengemoto une-engine la ngaphakathi ekufanele ihlale service. Ngeke uzongitshela ukuthi wena awunayo into oyiphuzayo njena ekwazi ukulekelela kwi-blood circulation, ekwazi ukudetoxa, ekwazi le combo kaDr G inezinto eziningi kabi, including izinto ikakhulukazi nje izinto kubaluleke kabi ukuthi uqinisekise ukuthi izinto zakho zihlezi zisesimene esi-right. Ingakho uDr G uma kuthiwa umvakashele ekwazi nanokuthi akucheck-e kuqala ngaphambi kokuthi mhlambe akunike ilokhuzana i-medication. Nginibingelele bakwethu uDr G. Sesiphinde sabuyela especially lapho ukuthola khona ama-capsules e-blood circulation ne-blood purification, uphinde uthole u-50 ml umuthi wezinso. Lokho especially ku-650 sizokuphosela mahala while stock last. Yabonga. uDr G usemkantshubomvu kwezokwelapha ize ingakuphutheli iBlood and Kidney Wellness Combo for 650 rand nje kuphela. Siyakuphosela noma kuthiwa ukuphi. Xhumana nathi kulezi inombolo ezisescreenini uze ungaphuthelwa. Imbila yaswela umsilango kuyalezela.